Sithanda ukubingelela abalandeli bale channel esivulile ukuchaza kuyo amaphupho ke. Gama lami nguHlengiwe Isibongo ngowakamBotho ke. Ngike ngaba nesithembiso engisenzile ukuthi ngizobuya ngizochaza ngezinto ezenzeka kubantu abaphupha amaphupho akhomba ukuthi banemimoya ke. Kuzokwenzakalani kuwe ke uma uphupha lamaphupho ke. Into yokuqala ezokwenzeka wena uzothi uma uhlangane nabanye abantu mase uthola ukuthi awamukelekile kahle lapho futhi abakuzwa kahle nabantu olingana nabo. Abantu abayibona abazothanda ukuba seduzane kwakho izingane ezincane, thola ukuthi izona ezikhonzile, izona ezifisa ukuhlezi seduzane nawe ngaso sonke isikhathi. Abantu abadala ohlangana nabo endleleni obaziyo noma ongabazi, ibona futhi ozothola ukuthi bakukhonzile bayakubingelela ngisho noma ngabe niyaqala ukuthi nibonane nabo ngaleso sikhathi. Khaya kini uzothi mawubeka umbono ongazwakali kahle ngalendlela wena ubucabanga ukuthi uzozwakala ngayo, uqale nje kujikeleze uma ngabe kuno-meeting noma umhlangano enisuke nubambe nge-meeting yasekhaya, ijikeleze lonto kodwa ekugcineni impendulo bazoze beyithole kuwe. Ilezo zinto ke ezike zenzeke. Futhi abantu uma behlangana nawe endleleni ngeke nje bekubingelele bethi sawubona, bazothi sanibona. Uma omunye ekhanyiseliwe ngawe ukuthi wena umuntu ohamba nabantu abayidlozi kuwe, ubezobe sethi sanibona aza kubuze nesibongo ukuthi nina ningabakuphi, into enjalo nje. Into ezokwenzeka ke ekuhlaleni kwakho lapha usuke uhamba khona. Emzimbeni wakho ke kuzokwenzakalani ke wena ke? Into yokuqala nje izoba ikhanda, uphelelwa amandla, umoya wakho ungakwazi ukuthi uphefumule kahle, umoya ucishe kwesinye isikhathi, ube nenhliziyo eshaya ngamandla. Uphinde futhi khona lapho ube umuntu futhi oba namazinyo abuhlungu ukuthi akahayize, ube umuntu ofikelwa usizi khona lapho. Abanye ke futhi basindelwa amahlombe, kube buhlungu amadolo, akhathala amadolo, noma ngabe kuthiwa ke lawo madolo uthola ukuthi akuphatha mase kuphinde eyaphela ngaleso sikhathi kusuke kodwa kuchaza khona ukuthi nene izinto ezikuwe wena zenziwa ngabantu abadala abasempilweni yakho. Omunye uzoqhaqhazela isisu ngaphakathi, sidume isisu siqhaqhazele kungabe ngathi unyakaza amathumbu ngaphakathi, uwezwe duma endlebeni yakho. Wena futhi uzophinde ube nesisu esinomoya, siqumbe isisu sakho, siphinde sibonakale sesehlile isisu sakho. Kuningi usuke kwenzeka kuwena. Omunye uvaleka ngisho ukuvaleka ukuthi ake evakashele endlini encane. Ziningi ke izinto ezenzekalayo kumuntu. Omunye uzwa la endlebeni ukhala kuthiwa yini inyendle lokukhala endlebeni, noma ezokuduma amanzi, noma ezwe umoya ongena endlebeni oza ngendlela okhala ngendlela enomsindo, azothi maye uhlanganisa nento ethize athola ukuthi lento engathi into eduma endaweni ekanje, noma eyake yaduma endaweni ekanje, noma umsindo wempophoma, noma ngabe umsindo womoya, noma ngabe umsindo wokuduma kwezulu, noma ngabe umsindo wezigubhu. Kuba kuningi nje ngokuhlukana kwayo, noma ngabe umsindo wabantu abasuke behlabelela becula. Kuba into eningi nje suke yenzeka kuwena. Omunye uqumba la uthola ukuthi kuvuleka la phakathi la ngaphakathi emlonyeni, umzimba uzofika phansi esiswini, ungazi ukuthi kwenzakalani. Usuke kuyidlozi lakho lonke lelo elenza lento kuwena lenziwa yini na? Wena liyakuqeqeshela isikhathi esithize esizokufica ukuthi uyokwenze njani ngazo zonke lezi zinto. Abanye kuqhaqhazele ngisho phakathi lana esifubeni sidume, kube ngathi khona into emdlikisisa ngaphakathi kuyena. Omunye aqhaqhazele lento ekuthiwa yidumbe, benze lento. Abanye bebe isifo sokuwa. Omunye uvaleka amehlo ethehleli nje ebone kumnyama endlini isikhashana esithize, angazi ukuthi wenze njani. Abantu bakini labo abasuke befike kuwena bezokutshengisa ukuthi wena ukhethwe yithina futhi uyingane yethu, akukho lapho uzobalekela khona ngaphandle kokuthi nje wenze lokhu thina esikudalele wena ukuthi ukwenze ngaleso sikhathi ke. Angidluli yini ke into ezokwenzeka emqondweni wakho
ngalesikhathi kwenzeka yonke lento umqondo wakho uzocabanga kanjani, iziphi izinto ngokomoya okuhlukumezeka okuthize noma okuzokwenzeka kuwe. Into ezokwenzeka emqondweni wakho manje yile ethenene wena uzothi uhleli uzizwe uphatheka kabi, kanti mhlambe udonsa isimo somuntu othize ophatheke kabi ngaleso sikhathi. Uzibone ujabula, uzibone uthetha ngesinye isikhathi, uzibone wenza izinto eziningi ezihlukene ngaleso sikhathi esesodwa, ushintsha izigaba eziningi. Uzothi uhleli esweni lakho noma ingabe laka left noma ingabe laka right, ubone into ecwebezelayo ngapha ngasohlangothini ekutshengisa ukuthi kunento engathi ungalokhu uyisusa kodwa uthi mocu ilokhu ikhona. Uzothi wena mawuvala amehlo ubone izithunzi nema okunyakazayo phakathi. Uma abanye ke baze bebone bona abantu uqobo lwakhona abamakhehla khona mayicimezile, noma bone yona inyoka zona lezi asuke ezibona kodwa esezibona phakathi la emehlweni mayicimezile, mhlawumbe ngaphambi kokuthi aze alale leyo nto ke ibe isiyenzeka eyayibona. Abanye ke futhi okunye ukuze kwenzeke ababe sabakwazi ukuhlala nabanye abantu. Umuntu sosehlala yedwa isikhathi esiningi, izinto zakhe uzenza yedwa eceleni, akasakuthokozeli ukuba phakathi kwakho, usehlezi nje umuntu ophansi, usekhetha nezinhlobo zokudla, akasakudli lokho, usedla lokho. Umzimba wokufuni lokho, makade kuthanda akasakudli, kakhulukazi inyama yenkukhu, uthola ukuthi mayedlile izomgulisa umuntu. Uthola ukuthi mayedla ukhariphati usuzomgulisa. Ziba ziningi ke izinto ezenzakalayo kumuntu. Omunye akabe salala nakahle, uthola ukuthi omunye usevuka ngabo 12 ebusuku, ngabo 3, uselala mhlambe nje noma i-hour elilodwa. Umva lokho sekuphelile ke, sekuyoze kube usuku lonke aze kube phinde kuyoshaya leso sikhathi se-hour elilodwa, alale leso sikhathi aphinde akwenze kanjalo. Shuthi useyaqwasha, uyavuswa ngayo yonke indlela ukuthi fanele hlezi umuntu ngaso sonke isikhathi into zakhe zihlukile. Uvuka ngalezo zikhathi-ke omunye umuntu endlini osuke uhlala kuyona uzobona ezindongweni izithunzi ezithize. Uthi uma uyabhekisisa uzubona ukuthi umuntu lona uphelele, kuxoxwe indaba ngezithunzi lapho osuke uhleli khona ngaleso sikhathi. Izinto lezi esuke zizokwenzeka emqondweni wakho. Abanye baze bakhumbule kuhambe kuze kufike la abanye bekhumbula khona ngisho ekuzalweni kwakhe esasezinyangeni eziphansi ko-6 months ko-9 months, ekhumbule abazali bakhe bemphatha eyingane, akhumbule unawo omunye uzakhumbule ukuthi impela ngizalwe la kodwa mina ngizazi ngangizalwa ezweni elithize ngesikhathi esithize. Uma umoya wakhe ukhuphuka kakhulu uyazikhumbula zonke lezo zinto kancane kancane. Uyazazi ukuthi esikhathini esithize ngangilapha, ngesikhathi esithize ngangilapha. Uma umoya wakhe ukwazi ukukhuphuka uzufike kulolu zinga. Yizona zonke ke izinto ezibonwa noma ezenzeka kumuntu ngoba enale mimoya imkhumbuza konke ngaye, kuze kufike namaculo athize kubani azizwe ecula iculo eliyihubo elifaka amakhosi. Umuze omunye ecula iculo lesonto, usuke kuyiloyo moya ofikile kuye ngaleso sikhathi-ke. Leyo nto ke iyazenzakalela bakwethu. Uma futhi sifikile uziyenzeka futhi mase kuthiwa thula kuvele kuthi nya, uthi kade uhleli nomuntu uthi ujabule, umuntu useshintshile. Akusenjalo. uNkulunkulu ke nedlozi lakho ke abakwazi ukwenza konke lokho ngawe. Omunye uthi ehleli nje, uhleli naye embhedeni noma ehleli embhedeni noma ehleli lapho ehleli khona kusofa noma isesitulweni, uthole ukuthi usukhuluma naye, awena uzitshela ukuthi ukhuluma naye kanti yena akasekho yena lapho, akakuzwa nokuthi uthini ngoba ukwenye indawo ethize. Kunabantu ke bakwethu abadalwe kanjalo.
ethi ehleli akasekho la, usekwenye indawo yena ngomoya wakhe, sekusele lokhu okuwumzimba wena ohleli nakho. Ngaleyo ndlela umqondo wakhe usuhambe waze wofika kwenye indawo, kwayena umzimba akasawuzwa, akawufili, noma ungamthinta noma umshaya. Yingakho isikhathi esiningi uma abantu abanale mimoya, uma sinyukile kwesikhathi uthola usebeyashawa indawo, ngoba umzimba wenziwa phela ukuthi uphaphame, ubuyele igazi lisheshe ngokubuyela emzimbeni, ukuze umoya lona uqhubeke uhlangane nenyama usebenze. Ziningi bakwethu izinto esingayikhuluma kuze kube yileyo ndaba, ziningi ngale ndlela. Abanye uma sebesiqonda kahle isithunywa nakho konke, ubafica uthi mayedlula endleleni ufica inkomo igxuma eduze kwakhe, kanti izwa lo moya yena ayiwo. Yayibo lonto, isilwane sike siyakwazi ukuzwa umuntu umoya ayiwona. Abanye ubafica behlezi begqolozele amafu, ekwazi ukufunda amafu ukuthi athini. Angisho maguqubela, angisho athini wona, uNkulunkulu usekutshela ukuthini. Ngakho uthola ukuthi ufundiswa khona lapha uhleli kanjalo. Ziningi izinto ezenzakalayo bakwethu ngendlela ongakaze uyibone. Khona ukuthi nje ngikuthanda ukuthi idlozi malinjalo likutshengisa zonke lezi zinto, zimisele, ngoba isikhathi esiphila kusona sehlukile kunalesi enisicabangayo, kunalesi esicabanga ukuthi kuyisona. Lokho esitshela ukuthi ikona kanti akukona. Okungcono lalela abantu bakho, ngoba bona basoze bakulahla, abakulahlanga noma usayingane, noNkulunkulu wakulondoloza usayingane. Ngaleyo ndlela zama wena ukuthi okwakho ukusondeza eduze kwakho, uxhumane nabantu bakini ukuze izinto zakho zizolungela ngaso sonke isikhathi. Okwanamhlanje bakwethu ngicela ukuthi ngime lapho, ngoba uma ngase ngiqhubeke njengamanje izosuke ibe yinde kakhulu ividiyo. Ngiyabonga.